Umbutho wezokuvikela kanye nabakwaDlodlo batheleke kungazelele muntu kule ndawo. Kushaqwe izibhamu ezingekho emthethweni, imali ebegcinwe ezigujini, izidakamizwa ezinhlobonhlobo nokubalwa kuzo nomthunzi wezinkukhu. Kanti-ke izakhamuzi zithi bese kuphele iminyaka zihlezi lubhojozi. Every day it's a body. Every day it's not nice. And it's a mother who's crying. It's a mother who's crying every day. You feel safe. I'm feeling safe now. I'm feeling safe now. We get that sense of freedom in the high risk crime area because really sometimes our children don't have that freedom playing outside because it's gunshots, it's drugs, it's everything. But I know this is we're very much happy for the SANDF. Yeah. Ukujutshwa kwamasosha e-Eastern Cape, Western Cape, Free State, Gauteng nase-North West kuza emva kwenkulumo kaMengameli ayibhekise esizweni ngoNhlolanja. Nokuyilapho adalula khona ukuthi lokhu kuyingxenye yokulwa nokudlanga kobugebengu kulezi zifundazwe. Kanti-ke angaphezu kwezinkulungwane ezimbili amasosha asejutshwe kulezi zifundazwe.